It's just different. Yo, what up? It's your boy LS Stones. I'm back with another Shandis and you'll cover some figure to Durban. It's a show. Okay, guys, today is a Tamon Classy. Sisamoy no Vava Fest to all black parts of Fest Hiphop, Shandis, SA Jameson Pub Fest. Njengamanje ngizolanda usane hlangane namachitha singene entweni smash ngizonibona khona ungasali. Subscribe, comment, like and share. Always. Okay. I talk too much, let me go. It's me, myself, and I in 031 from 46. Yeah, you was doubting I when I was putting 0 streams. Yeah, it's an I. Don't forget that, don't forgive. Yeah, when I was a child, I told myself I'll be a king. Yeah, having made it up by all these niggas getting chills. Yeah, ask my nigga West, we put in work, we cannot sleep. Yeah, then I hit up M and told them G, let's do this shit. Yeah, T-La gave me M's, I told myself I cannot quit. I trust myself, yeah, nobody else. I got myself, yeah, I don't need no help, I'm on myself, yeah, I don't really care, fuck. Yo, what up? It's your boy LS Stones. I'm back with another Shandis and you'll cover some figure to Durban. It's a show. Okay, guys, first, just feel it. First, to Jameson Pub. First, Durban boy now. I've got Usane, Mutum Kengula. I've got Inikarami, Uplesing, Lukulu Lies, our first Lukuluzo and our first song, Season Bona. Stay tuned, subscribe, comment, like, and share. Sazong in our first since our cool stage now, Uncle Kuluzo and their own Sally Nick. Always. Take me to the place where we can keep and watch the show. Even gave my heart to you, so I don't have control. I swear the way that we move, she's so open to Whitney. I swear the way that we move, she's so open to Whitney. Yo, what up? It's your boy LS Stones. I'm back with another Shandis and you'll cover some figure to Durban. It's a show. Okay, guys, Silana with all black parts about first Hiphop Shandis first to Durban. Thanks to DJ Lwazi about first King Lwazi. Okay, first ngibene inhlanhla ngisingehambela ngaphuma phambi kwabantu ngehlanganele no Raphael first Mr. Nkosi hamba kanjani se Shosho bathi lapho King ngiyaqonda first. So how are you feeling today? Alright? la ngemnana kakhulu bese ngibese ngiyabhampa ngisemafuyini Itemnani naleyo bhuti ngithokoza ukubona bhuti sinojabulayo yazi kuthiwe umuntu uyaye akukhombise lukhulu uma ngabe umbukela le screening so bengifisa ukuthi since ukulomkhakha okona yabo acting and what knows kukhona abantu abakufisayo imaphi nje amazwi amabili amathathu ongase ukubapha wona nje just ukubanikeza ithemba lokuthi baphushe kwi-craft yabo besilalela mase ayikho nje iqiniso nje ukuthi ube neqiniso kuwena mfethu be true to your craft, be true to yourself mfethu because abantu abadla iqiniso kuwena ayamanga so long as imitate umuntu ube uwena mfethu ube iqiniso kuwena use out yakho mfethu bazokuthenga abantu mfethu ngiyajabula kakhulu bhuti sengathi enjoy event kamnandi kanjani ngiyabonga bhuti nami ngene stage so kancane uthatha ngiyajabula bhuti kamnandi boy yes Nobody wanna be bothered with you saying this, every time I go on the keys, missing the bridge, nobody wanna be bothered with you saying this, every time I go on the keys, this is the first meet, nobody saying this, every time I go on the keys, missing the bridge, nobody wanna be bothered with you saying this, every time
Yo, what up, it's your boy LS Stones. I'm back with another Shandis. Bafethu, so namhlanje as I was saying, usuku long cause the whole black pass bafethu hip hop Shandis la eSeweni bafethu. So ngiphethe Mr. Sani say, Mr. Sani, how you feeling dog? I'm doing good, man. How are you? Ngithemba kakhulu nje. Sibonge dog ngeperformance yazo Nthemba. How you feeling dog about it? Yeah, I'm actually feeling good, man. I can't explain how I'm feeling. Although we crowd to be ncane kodwa sikwazile we fear at the maximum. Ngokumsebenzi uhlanganile nje. Kakhulu. Hayi kusethe dog. Ngiyajabula kakhulu nje. So I just want you to shout out your Instagram nala abantu bakwazi khona ukuthola music kwakho dog. Sane JR, Sane_JR, yonke indawo. Yonke indawo. Yeah. Even on YouTube, Instagram, Facebook, everywhere, everywhere. Spotify, yonke indawo. Yeah. Awezi nje ngiyajabula kakhulu dog. Thank you so much. Enjoy usuku dog. And olcava simafika iDurban ithenge ngisho okay bafethu bayade ngisho ukuthi ngithenge ngishiblikela ku All Black bafethu ngihamba ngiyavumbuka bafethu ngivumbuka abantu bangempela bafethu namhlanje ngiphethe umfundisi wami sawubona futhi Hamba kanjani meyazi? ngiyaphila kunjani Hayi showcase yami nempilo case yalazi ukuthi hayi into eqondile ngiyajabula ukukuza futhi so how are you feeling namhlanje ku All Black party ngijabule kakhulu mfethu I'm here to discover a talent mhlambe into ebengayibekanga la njengoba ngifika nje ngibona lapha ukuthi khona i raw talent because ngibusy nge record company and all that stuff so I'm here to recruit mawukuthi abantu bebengazi uwena oqala wazi kwezo information emnandi ukuthi izoqala la ku LS Stones channel bafethu ngiyabonga kakhulu so if ukuthi abantu ba interested bafuna mhlawumbe ukwazi ukuthi bangaxhumana nawe kanjani mayelana ne record label bangathinta kephi no mina ngumenzi biyela so axhumana nje ku social media kwamanje yabona Instagram menzi_biyela TikTok menzi biyela and then Facebook menzi biyela page asihlangane lapho kuma DM na yonke into mase siyaxoxisana ayikho inkingi i-showcase le okay into eqondile ngiyajabula kakhulu bhuti enjoy usuku lakho much more Goris Blessing of the blessings that she always prayed for. I'm gonna play it. You got it always hanging on. Yeah. Somebody said that. I'm gonna say, if you got time to be that there, I'm getting right up there. Yeah. I'm getting my nigga here. Itty.
Eyo bafethu eziyolicava ukuthi makufika iDurban ithenge ishow bafethu. Shuthi ngiphathele Mr Blessing. How you feeling dog? Hey, what's up dog? Ngiyangibona dog. Tulukile. Ntwana. Angiphuma khona. Ntwana, it's so much dog. The vibe is no, magazine, kutheni. Wait dog, ngiyajabula ukuthi ukhona. First, how you feeling after the performance? I'm so fucking good dog. I feel like I can do it again dog. Actually. Wazoyikila dog. Ongitshele first, yini inspire ukuthi ukhiphe ingoma efana noNigalami dog? Dog, it's because all of my niggas, part of them dog. Dog. It plays in the vibe every time. Ole ngoma representa bona actually. Iyona nje. Sure dog. Okay, so Mr Blessing first cela ungistayisele ukuthi uba Instagram and abantu bangathola kanjani music wakho? Instagram Blessing Blessing Chiliza actually, and that's the same name in Facebook. Sengizotholakala Twitter and na Spotify I'm working on it dog. Yabo. YouTube what are still nazingoma and stuff. Research and stuff. Hayi ngiyabonga njalo ngijabule ukubona keep pushing dog. Stay blessed njalo man. Easy dog. Yo, what up, it's your boy Stones. I'm back with another shine this and you'll cover some figure to ban the show. Job in Sasha Buffett, say man is in a ship league. Ngayihlanganela abafethu no captain amaphoyisa station sakamasha abafethu. Sawubona futhi. Hola bafo. Kunjani futhi? Number 1. Ngiyajabula ukuba khona namhlanje. How you feeling le event? Le event yabona ngithathe ngibeke it's like nami ngizophakamisa ispirits. Kahle sesontweni. Hayi ngiyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe endaweni kanjena. Siyabonga futhi ukuthi uhlezi ukukhombisa ukunakekela umphakathi ngaso sonke isikhathi ngale ndimo oyidlalayo kuzalo. I just want to say keep pushing yonke into ilungi. Siyabonga kakhulu bakhona wakho. Ngiyabonga futhi. Yo, what up? Bafethu bengishile ukuthi namhlanje ngiyi-all black party bafethu i-hiphop yaseDurban bafethu. Namhlanje ngiphethe uKing Lwazi bafethu umnikazi womcimbi bafethu. Hamba kanjani? Bese ngitrend bese bathini? Hayi ngiyajabula nami njalo ngijabule ukuba khona sibonga for ithuba okwazile ukuthi ulivule for abafethu and everything that's going on. How are you feeling today? Mfethu ngizoqala nje bese ngibonga i-chance mfethu nokuthi mfethu ufike nje wena mfethu nonke umuntu ofikile nje appreciate abafethu sifike nje supporter. Mfethu angazi ngifila kanjani? Angazi. Kodwa njami uyibonile performance ihamba kanjani? Kumnandi. Angazi ngithina ngisenangisho ivoice mfethu. Ngiyajabula kakhulu mawuthi ujabulile nawe mfethu sengathi angisazi neze njalo. Ngiyabonga umuntu ofikile bafethu iDurban Hiphop ikhona. Iyaphila futhi and we looking forward ukuthi host more events bafethu. So asiconnect, stay tuned. Ayeza amanye ama event. Awezi ngiyabonga kakhulu njalo ukuthi ujabulile nawe. Useqedile. For those that you know.